Sila ohlelweni elibizwa ngokuthi i-Take a Child to Work. La khona sithatha khona abafundi abaqhamuka ezikoleni ezahlukene. Sinezikole ezu-11. Esinye salezo izikole isikole sabantwana abakhubazekile. Abafundi abaningi abazi ukuthi la kaMasipala kunama opportunities angakanani emisebenzi eyahlukahlukene. Iyona lento eyenze ukuthi kwesinye isikhathi uthola ukuthi i-rate unemployment kubafundi kuma graduates inkulu kakhulu ngenxa yokuthi ama subject choices abawenzayo bese sesikoleni aye affect ukuthi imisebenzi imini aba exposed kuyona. Bese sesikoleni ukuthi siba expose ku workplace babone ukuthi imapi ama career choices akhona okuzobe sekuyabasiza ukuthi benze ama choices ama subjects ezikoleni. Besifisa ukuthi siba expose kuleyonto. Etiquette, professionalism, environment, workplace nayo yonke into. Ngakho ke sithi uMasipala singenelele sibridge leyo gap ukuze sikwazi ukuthi abafundi bethu abaqhamuka ezikoleni ikakhulukazi lezi izikole ezihlelelekile bakwazi ukubatholele we-exposure leyo. Siyathemba ukuthi lokho esikwenzayo kuzocontribute kakhulu ekutheni i-pass rate ikwazi ukuthi improve also nama career choices abazowenza benze ama career choices azokwazi ukuthi abasize ukuthi ba participate ekuvuseni economy ye country kanjalo nokuthi izwe lihambe liye phambili.